amathunzi amnyama thungeithika obaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakubina kukhakha anongikhusela njalo madom anongibheka wema engibonise nendlela wema ngikhuluma nona bangasekho nje masijisa impepho sikhuluma nana wema ngikhuluma nona bangasekho nje masijisa impepho sikhuluma nana Kanyisa welusi indlela zikanye owethu awucamakho wazikhanye izinto zabantu zingasithwa ngamnyama amanzi amnyama kawashe bantu shebashi ihawu izitha zami ngifika ngehawu izitha zami ngifika ngehawu Masiya kubantu ababonayo bathi thina lukhulu lesonbona uma ngabe singamenzela ubaba umsebenzi lentiyo yize amazela amavovo abe ngiyabonga mntana. Hawu ithebuli lonke selilapha. Hawu wantanaphila nje ndodana. Siyaphila Nkosi yami. Ninjani nini? Hayi siyaphila mntanami, siphila siyosheleni. Siyabonga. Hayi siyaphila ma. Sele kuyagcina nje ngiyecece. Nasala kahle kodwa. Mntanami asibonanga lutho nje. Asibonanga lutho loluncane. Sasala kahle impela. Siyabonga ma. Yebo ma. Oza mntanami ozophakela umfowenu nomakhothi bo. Awu ngeke ma. Umuntu akaqala ayoshintsha. Hayi. Yashisa lezi zinto ezigqokile. Makhoza. Yebo ma. Ngicela ukungibhekela lezi zinto ezipholile. Umuntu akashaya umoya. Asengisekhaya manje. Lezinto zila. Makhoza nawe ufuna ukushintsha. Ngizokusancela gogo. Ushintsha. Uyakufudumala lokho. Yebo mntanami ngiyakubisa. Awuphakele phela umakhothi bo nendodana yami bo ukudla bo. Hayi boma. Kanti nento afike nama sizophila phakathi sina sobodi. Hayi bo mntanami. Ungakusho kanjani lokho kubhuti wakho? Hayi uzomphakela umkakhe. Hayi bo ngeke mntanami ngeke. Ayikwazi ukwenzeka leyo nto. Angenzi kodwa mina leyo. Yebo. Kanti ngafundisa iphi ingane? Ngakhulisa iphi ingane? Awusakwazi manje ukuphakela umfowenu nomakhothi baphuma kude kangaka? Unesidina kamje lo. Sala kwafika nje phela ukuthi ubudasa senze izinto ngendlela kuyiyona. Imfuni ngani nje. Soziphakela ngasikhathi mina. Hayi bo. Uzomphakela unomfazi asifike nomfazi. Hayi bo mntanami ngithe phakela umakhothi.
nobhuti wakho. Angiyazi lonke mina isikhathi kade ngiyenza. Mamish. Hawu. Wema. Ngokuthi uzamambo akasilungisele ukudla. Kube kwenzakalani? Ayi mntanami. Khona busy ngakho. Khona la ngisangithume khona. Mama uthi ngisale sikusiza ngisho. Ngeke mntanami ngeke ngivume lokho. Ngisenazo izandla ngizokunenzela ukudla. Khuleka kanje lana phansi. Qoqala ngiphuma kude kabi. Benihamba ngamatekisi yonke le ndawo kusuka leThekwini ize ngapha. Khuleka mntanami angifunje ukuthuma kodwa ngiyamgqilaza lutho ngisekhona nje mntanami izandla nje zikhona ngisaphila nje mntanami khulekani ngizonenzela nje ukudla. Ungabe ngile nishubingelela nje. Uzubhiza umkhumbuza ngayithembiso. Yasebenza kodwa ikhanda lakho ukhethile. Yasebenza. Sanibona bhuti, nawe makhodi. Sawubona sesenjani? Ngiyaphila njani? Hayi saphila nasalokho. Sengibingelele jabula. Ya. Ngijabula benze kahle. Baza uhlole. Yini leyo nje ngikhohliwe? Amateko bhuti wangithembisa wona kanolwazi. Amateka nolwazi. Oh, amateka nolwazi mfana. Amalini nje lawo amateka. Aqanda shandi phela. Awu, thanda la. Imali ngaka. Ingancane kangaka. Hawu nolwazi imali ngaka. Futhi uthe no15 years obegqoka into la 1500 kwa mina engingaqoka. Futhi ngiyabona ngiyasoza naqoka lo nto. Hawu wahleli bhuti. Ngaphela ngo300 rand sengase nje phela ngquzuka inhlazi ngibheke phezulu ngo300 rand nje kuphela. Awukahleli. Sasho isikisa odwa. Yazi isikisa komafofo. Unawo 300 rand khethini. Unawo 300 rand ngamanje. Hayi. Akanawo. Ala lontama. Mina umshana wami ngizomthengela namateko. Fune lo ngeke ubinkinga. Ngizomthengela amateko. Amateko 150. Amateko 150. Semncane ngabe umshana wami. So ngisho simthengela amateko emali enkulu la athi suka bevele emshiya. Ngoba phela uyakhula. So bese senzaneni. Ngithengela amateko 150 injalo nje. Ayijiki mekuyajika
iyashayisa. Iyashayisa. Hayi. Ngiyakuzwa lokho ukuthi. Hayi, man. Randi nje. Sengathi ngempela nje. Uzokuthi hayi ngiqala nje. Ngizokho sikaze umuntu kama. Akanawo wonke. U300 rand. Mama. Hey. Hi, bye. Hey, Bo. Bangizeba kade ngimemeza. What's this? Awutshele mina yini ekwenza ubuqhubalala lana ngoba phela kufanele ningabe uhleli nomfazi wamfweni ngale kitchen nobhuti wakho. Hey bo, awungiyezwa ngalawo mina ngibafuni kabi nje. Futhi kubuye kwangowami nje ngoba basafika ngisho ekhaya. Awazi futhi ukuthi abawuthenga ngani umuzi wabo eThekwini badlala eThekwini basiyeke ngesicefe. Manje ucabanga ukuthi ukuthenga umuzi kuzokwenza muphi umehluko kubona? Waphela ikukulela ubhuti ukuthi unomuzi noma akanawo umuzi ngeke uze kushintshe usise ekhaya la. Futhi uyazi uyangixaka wona dadewethu mangabe uzokhuluma kanjalo ube umdala. Ngoba wazi kahle ukuthi ubaba njengoba engasekho nje la ekhaya. Ubhuti phela sekuyona inhloko yethu. Ngiyavuma ke impela ubeyona inhloko yale ekhaya. Singakafiki lesasipawupete sakhahleni naso ngale. Imali wewe. Uba manje sipawupete. Umngamfweni uNdowo. Hey bo. Awukungitshele nje. Eloko nje kwafika nje lo mfazi wobovu empilweni kaMfowethu yini nje sakwambani asenzela yona. Eloko nje kwafika nje lo popo nje empilweni kaMfowethu akasenzeli lutho. Awusho wathina ninike kona ukumbona ke sasebashana bakhe bayisa olwandleke. Eloko kwafika lo nonkiloyo wakhe umfazi. Dadewethu amagama amaningi kangaka opopo nonkilo yipawupete amagama angibafundi. kodwa kusama ngaswakangena la ngathiwani. Hayi kodwa ke ngale kokuhleka ke nje. Hayi kona uqinisile. Kanjengoba ngikumemeza nje. Ngiphuma ngale kitchen. Ubhuti omdala ongithembisa amateka nolwazi. Uthini manje? Uthi 300 rand mkhulu. Usekhuluma kwazi wacishe waqhuma ihlazuko waqhuma ngisho thaye. Undo 300 rand mkhulu kabi uzothenga namateka 150. Sengiyayivuma lento yesho. Wayibona le tata ngisho kwani? Ngiyayibona. Ah salungile. Lokufika nje lofaza asalungile. Yeah, uyana lo sifele nenkinga. Hey bo. Hayi. Upo. Hawu, sisi mama. Ushuka la ukho la ekhaya? Phela njengoba ungekho nje besitshela kusho kwenza ukho. Hawu, wena ungayilona noka, angiseni lana. Bantaba, ngicela uyongithathela isikhwama sami ezansi, ngikhiphele imali ukuze ngizoyongithengela ushukela esitolo. Hayi engasangizwa kahle ntombazana. Mina nokuyase bayakwazi ukuthi ahambe esitolo kuyashisa mina lonyaka. Hawusisa Umbela kahambe. ukuthi ngiyakwazi ukuya esitolo. Ngisongela kahambe yedwa mina ngibene ngekwazi kuyala kuyashisa. Sisisho ukuthini ukuthi ngikazakwazi akayona ningane ngoba phela ngiyazithuma ingane. Hayi angithambani kodwa ngisho usami ingane mina yindaba thume yakho. Sho sizohamba yedwa. Hayi kodwa hayi ekhaya. Hayi, futhi uzohamba yedwa futhi othi ngiyozikhiphela mina nemali. Noma ngibona uzihambele nje wena. Ngizoba lula. Azwantoda. Sasambelele nopopo. Abafazi basemadolobheni babefuna abantu abafazi abanje. Babona. Sasambelele no. Bakhende umsana manje. Manje uthipha nento yakho dadewethu. Hayibo ngikhiphela. Hayibo ugugile lento. Hayibo. Wathi ngigcolisa impela khona ezoshayela umfazi kaMfweni. Awu kanti wafikela nje ekhaya. Kanti wemntasi ngisazosika. Khona umunye ushona engikubonile weweave. Hayi, sengizo install. Ngifuna ukuthi mangithi. Sengeke edrobheni. La angiganile phela mina ngiyena umfazi kaMfethu lo. Uphi ke yena phela?
Mbonela zulazulala nalesigqebhe sakhe abethanda nokuqeda kabuthi shizela silambile futhi namanje ngeke ngipheke. Ngiyabonga dadewethu. Ha, ungapheka kanjani? Habi. Impiko ikhona. Phekela intombi zasemzini nomuntu ekhaya. Zimbi lezo ndaba. Muzasha Hintaba memtope Hanking de metola How na step when do down Ngakje Neskali Yeah Waba pemo I call it Shangele How gahle when do na Yuskoti Sagam Shivanege Sazuma Wathi kankane nenkankana lidla umnyundu wangaku wathi lo magama wenduna ihlangelwe baphemu ngasho mina khuluma phela ngithe ihlangelwe baphemu wenduna bahlange noma hlala
Intaba memhlophe anking medola awuna step wendoda nje lesikali yeah wababhemo ayikhali hlangene wendula iskoti sakamshibane besiyazuma wathi inkankane nenkankana lidla umnyundu wangawo wathi Maka, Madonna, he can't get up the munga. Ma, Yebo mntana. kwenzakala nje ekhaya ma? Usho ngani? Ngisho ngoba uMakhoza uphuma ehlathini kumanje nanga nebhakede yokhamanzi. Balele ukhethiwe noZamamba. Balele bayimquba lapha. Kwenzakalani ma? Webheki mntanami. Angifune emsindo la ekhaya, angifune emsindo. Uyangazi ukuthi angifuni ukukhuluma. Uyangazi ukuthi angihlangani neindaba. Utshona manje ungaboni lento yenzakala yewrong. Bheki. Awuboni lento yenzakala yewrong. Bheki, odade bena ngithi uyabazi. Angithi uyabazi bakuhlobo leni. Yona into engicela kakhulu leyo ukuthi ngiyabazi. Uzolokhu ngibuza imibuzo ngodade bena. Awufune emsindo. Angifune emsindo Sengiba bheki. ngumsindo manje ma. Angifune emsindo la. Into engicela kakhulu ma. Nje usho ukuthi ngiyabazi. Ngibazi impela bakhuthele kabi. Bebesebenza nje ekhaya. Yonke leminyaka bebesebenza le ekhaya. Manje mase khona uMakhoza abasasebenzi. Uthabenze njani? Ma, Uthabenze njani? uMakhoza akazelanga ukuzoba isigqila sodade wethu noma sanomubani le ekhaya. uMakhoza uze le ekhaya ukuzolekelelana nabo okhethiwe benoZamamba. Futhi okhethiwe benoZamamba uma behluleka, uma kubahluleka ukusebenzisana noMakhoza. Truth mina nabo soba nenkinga. Manje uthi mina ngeze njani? Soba nenkinga buka ma. Manje uthi mina ngeze njani bheki?
Hayi. Sithando sami. Kwenze Yabona njani? bheki manje ngikhathele mina manje odadewenu ngikhathele sekufike la ngikhathela khona ngempela manje. Oh. Sewusibamba manje. Akusebona usibakho. Uyazi ukuthi mina ngihambile ngaye ehlathini. Mangithi ngiyabuya amanzi akekho ngadonsa ibhakede ngahamba ngayokha amanzi. Mangibuya ngabeka ibhotela ngithi ngiyabuya ukuzogeza ibhotela phansi manje angazi ngenze njani ngempela manje ngikhathele. Hayi. Kwenze njani? Bheki ibhotela liphansi ngilifica ibhotela liphansi aziko aliphekiwe ibhotela. Uba wenza lokho. Angazi bheki angithi ngikhuluma nawe bengikade ngilapha ngigeza. Ngeke awuthi ngilungise. Ngikhathele sekufike egcineni okwangampela ke manje. Hayi umuntu akayilungisa ngeke. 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 Zamam. Ublo. Boss. Mina Zamamba wena nozamamba wena. Oh. Zamam. Yini? ibhotela. Lifunana. Hayibo bheki. Wabuza mina sefuna lazi ukuthi ngingane nje. Ma. Uzothula nje zamamba khulume nami ngale ndlela. Ngeze njani ke? Ngeze njani? Ngempela usaneze njani? Ufuna thini? Inganje uphendula lokho okubuzile nje. Ufuna njani? Wema. Ngisholo ngoba ungemuzo, ngoba ungamuzo uzamama ukuthi le ndlela akhuluma ngayo nami ayinhle nebe nobhuti wakho omdala. Wezamama. Makhosi. Uvuke kuseni ehlathini. Mebuye ehlathini ageziwe izinja la ageziwe amabhodo. Akenziwe lutho. Umethu uzama ukugeza ibhodo nomgezi izinja awekho amanzi. Uyasuka lapho uyokha amanzi. Nilele nina la. Nilele nimquwa niphumelela. Mebuye ukukha amanzi nisalele la. Nilele nigcwele igceke njengengulube. Uyabuya lapho uyabasa ubeka amanzi ophela. Uyaphuma uyogeza wena uthatha wona lawo manzi lawo. Uyogeza ngawo. Hayi ngeke. Manje usho sikwenze njani? Wana amanzi akhomfazi wakho sinamele sina sosense sigeze. Wana akhomfazi wakho. Yabona mina zamama ungaphinde umbuzo lomsuzo ombuzayo. Aphinde mina umbuzo lomsuzo ombuzayo. Nilabelele la. Ningenzi lutho kwaphela nina senancane izandla. Angithi. Lalela. Wezamama. Angifisi nangelodwa la ukuphinda ngibone le. Ngifisi ukuphinda ngibone le ndenze lapha. Ayigqoka ukuthi iyagcina. Angithi siyazwana. Ngiyezwa. Kuhle njalo. Ayike wena kama thatha leli bhodo leli. Ulibeke izinto nokhipha wakho. Abe. Likhishwe yini ngizozenza isibeze. Zama thatha leli bhodo leli ulibeke izinto ungazimcikeke. Masukuthekile bese wenza. So uthina manje nomsini. Sengibamsini manje mama. Bheki. Bamsini manje. Tana, uyazi ukuthi selokhu nafika la ekhaya. Umsini. Uthula kupho la ekhaya. Akukuthula. Selokhu nafika bheki ukuthi. Ngizojana la. Sekuyiphutha la. Futhi bheki usana. Mama selokhu ufika. Umsini la ekhaya. Kathela la ekhaya, kathela. Ay, mina ngikuthula ngiphuma ngesingaza. Ay.
wena washa master. Ngiyakwazi. Ngiyaxolisa manje. Kakhulu nje ngokukhulu ukuyithoba. Ngizothi ngisuka nila ngibe ngiphuma ngesango ngihambe ekhaya. Ngoba cha ngiyabona ngazuthi angisamukelekile. Noma ngingasazi-ke nje kodwa isizathu. Kodwa ngiyabona cha hayi angisamukelekile impela. Ngizohamba ngishiye namagugu akho. Makhosi. Lo msunomvelo siyahamba manje. Siyababa manje. Siphindele emuva eThekwini. Baba, nanoma ngathiwa yini ekudingile manje, ngiyazi kube ukunga-understandani kosisi, kodwa ke ngiyacela bandla ukuthi sihlale. Asikwazi ukuthi sihambe manje. Asikwazi. Awukwazi ukuhamba ekhaya ungekho right. Akukuhle lokho. Hey, ngicabanga kuyoshona nje. Usuku la kusasa umuntu ela. Nyeni wami ngiyazi kunzima kithi sonke kodwa ngiyakucela. Akulungile ukuthi uflathele ekhaya ungekho right nawe emoyeni. Le nto izosidalela umkhokho omubi. Hayi. Lungile nkosikazi musho kanjalo ngiyakuzwa uthemba lami. Ngiyabonga sana sami futhi nasasinosuku esasivumelene ngalo ukuthi sihamba ngalo. Ngibona ukuthi kumqondo omuhle kwabona ukuthi solilinde. Hayi. Umuntu wenza kahle athatha wena. Ngizobekezela nje noma kunzima. Lungile mama. Lungile hayi ngiyakuzwa. Ngazi ukuthini kuzomela ngihambe futhi ngiyoqhubana nalo lapho bhuti ngakusho sakho uzolipheka ngaphandle kwami. Yafisa mama ubungabuya, yafisa mama ubungabuya lapho khona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Yafisa mama ubungabuya, yafisa mama ubungabuya lapho khona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Ungakudla wena lokudla lokho. Ipinyama la makhosi. Sizodliwa into uthande. Sizodliwa into uthande. Buzo mokharapha tonganga, usawutonganga. Kharapha nosawoti. Uyababa lokudla. Hayi mama. Ngeke mina lokudla. Lokudla kuyafana konke. Hayi ngeke dotana. Urathi la. Ngeke ngikudla mina ukudla nje. Akwazi ukuphela lo. Udla nje. Enze ngikwazi. Hayi makhosi kama ngithatha. Usawuto lapho usawuto. Umnandi. Hayi ngeke. Ngeke mntanami ngamane ngicama. Ngamane ngidliwe indla. Ngamane ngidliwe indla la ngeke. Ngeke. Bekazi phezulu. Ngeke noshukela. Wo ngeke. Yafisa mama ubungabuya, yafisa mama ubungabuya lapho khona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi.
Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho khona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Nalo. Yo ma, hayi. Sesindlela ngiqinisa la. Nje. Hambe la. Ngiyothenga la. Ukudla kusana. Inkosi busisile la. Asebona. Hawu, senihamba njalo. Sesembele. Hawu. Manje bantwana bami. Sesibonana nini? Sobona namadoza ma, sobona namadoza, sobuya nje ngihlala ekhaya. Hawu mzukulu wami ngizokukhumbula. Hawu. Isale kahle gogo. Hawu, hambe kahle mzukulu wami. Hawu. Uzokukhumbula ugogo yenza? Yebo gogo. Uyiphathe kahle yazi? Yebo gogo. Ukhona mzukulu wami yazi? Yebo gogo. Khona uzophekela ugogo iphalishi. Yazi mntanami? Yebo gogo. Hawu. Ngingafika nani phela? Ngeke sabe nomzukulu wakho. Amatekisi la. Makhoza, hawu mhambe kahle makotwa kwami. Hawu ngibongile. Hawu, sale kahle kwami. Hawu. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho khona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho khona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho khona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya. Baba, gogo ngifuna. Oh, okay. Ngiyabonga ntombazana baba. Mama, wafaka ifoni ephaketheni. Awuzokubuyela nikeni uzokuthi ngifuna ukuthini kanti? Hayi ngeke nosama umele nyala abantu. Ngisabasuthi nje. Basamela. Hayi ke phela lapho. Hayi. Futhi nje yabo njengokade sicina ukugoduka. Hayi benze izibukwayo. Bashaya amafilimu futhi nje nginokuzibuza ukuthi ukube kwawena ke mnini wami ubungekho sesidini lami bengiyoba yilini lapha emakhaya. Bengawa kanjani kodwa esidini lapho sithando sami. Angikwazi phela. Habakini negazi lini. Asoze ngesithando sami ngasesidini lapho bebheda. Kunje awusithando sami. Ngisekude nje mina ukuyekhaya. Hayi kahleke. Akukwazi nje ukwenzeka lokho. Wena lapha uyinhloko. Noma zingashintsha izinto kodwa kumele bazi ukuthi uyinhloko yakuloya muzi. Manje mase khamba wena phela kusho ukuthi umuzi wakho ukhabazela usuzofa. Hayi uqinisele sithando sami. Kunjalo ngiyinhloko impela. Kodwa hayi ngiyabona ukuthi uma namadodakazi akhe bazama ngayo yonke indlela ukungikhipha emndenini wasekhaya. Bayangikhipha nje ekhaya. Hayi kwabona kuzomela bazi futhi kuzomela bakufakele emakhanda abo kuzinze. Kuzomela kuzinze emakhanda abo ukuthi wena uyinhloko kuloya muzi. Uyinsika lapha. Uma ngase kuwe wena loya muzi uphelile. Umnumzane lapha uyishisa impepho la kaMkhize akukwazi ukuthi ukuhambe wena lapha. Amadodakazi akini kuzomela akuhloniphe njengobhuti wabo omdala. Ngiyajabula sithando sami ukukhuluma kanje ngakhetha kahle. Futhi uqinisile. Kodwa ke ngiyafisa ngiyathuba kusekhona. Ngiyafisa ngiyathukhazela. Usaphila. Ngakhuleka mnini wami. Zonke izinto zohamba kahle. Ubona nje kuzomela ubafake emgqini.
ukuze bezokwazi ukuthi izinto zihamba kanje. Kuzomela wena ubafundise ukuthi wena izinto uzenza kanje. Ushadile manje umdala unomuzi wakho. Noma izinto zingashintsha bekade nenza ngazo emphambilini, kodwa kuzomela bakuhloniphe. Bakwazi ukuthi umdala ubhuti omdala lapha kulamuzi. Lisho uphinde leyo. Angingeleyo nje abayikhora ukuthi ngishadile. Kubona nje ngazuthi nje ngisewumfana omncane. Wakhona ubuhlungu manje sengathi mina ngilama wona labantomazana kuyimena omdala kona. Kodwa ke kothiwani mama. Kuwumsebenzi wakho ke lo ukuthi ubafundise kuseyimanje ukuthi umdala lapha. Hayi njengoba ngisho ukuthi hayi kube kuthiwa kusaphila ubaba mhlawumbe yena bezokwazi ukuthi hayi kwenziwa kanjani manje. Ngiyakuzwa sithando sami. Ngiyakuzwa Makhoza. Manje ke zamabo mntanami. Usho ukuthini ukuthi nje akwazanga ngisho ukuthenga ngishishebo? Phela manje engazo ukuthenga impuphu ne-rice nalezi ezinye izinto. Into engazo ukuphuma izweni shebo. 2000 rand wonke. Wathenga i-rice. Akwazanga ngisho ukuthenga ngishishebo. Ngempela mntanami ucabanga kanjani ukuthi inyanga yonke somisa kanjani ngempela? Nanokuthi phela ngangilebhaye i-weave nansi. Bengiyoyikhipha ke namhlanje enye imali ke ngilebhaye ngikhiphe ngayilebhaye i-weave. Usho ukuthini ibe malini yona leyo weave yakho? Kube 1000 nje kuphela. Angizwanga. Ngemali yeshebo. Uwazi kahle ukuthi inyanga yonke ngesikwazi ukuba neshebo. Ukwazi wena ukuyothenga inwele? Hayi cha uzodla zona lezo inwele wena. Hayibo kahle ke boma ehapha. Angithi uzofona indodana yakho iphinde ithumele enye imali. Sengishela manje sudla kwanelanga. Idoko likaBheki le. Hayi cha yena ngathi nje ngempela nje bengasazi ukuthi uthatha imali asinikeza yona sondla ngayo wena uyokwazi ukuthenga inwele. Cha mntanami ngeke ngiyibuze ukuthi ngempela ikhanda lakho liyathatha yini kahle noma khona isipikile esingahambi kahle noma khona intambo engagcobhozi kahle la ikhanda lakho. Hayi cha uyangimangaza. Imali engaka wena ukwazi ukuyothenga iweave wena ukwazi ukuthenga inwele. Hayi cha sidle inwele thina la ekhaya ngesimanga sakho. Yafisa mama ubungabuya, yafisa mama ubungabuya lapho khona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Yafisa mama ubungabuya, yafisa mama ubungabuya lapho khona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Kalama uyangihlupha baba kalama uyangihlupha baba izinto zenza kimi atangizala izinto zenza kimi atangena wakhe. Basalela ibhola nje. Ayingeke basalela ibhola. Hello? Hello. Sanibona ndodana. Ninjani? Ya siyaphila ngawo. Singezwa nina njani ngalapho? Hey, mntanami. Hayi alikho litheni kodwa ke mntanami engikufisayo. Bengisacela nje mntanami ungiboleke u500 rand. Ngafa bofuna ukuthenga ishare. Hayi wena angazi noma mina ongezwa. Noma mina unenkinga. Ucela nginike u500 ukuze ngithenge ishebo. Hayi mawazi. Angathina la sishiye ku2000 ukuthi nithenge ukudla. Qona ungeke lo 2000 awenelanga njengoba manje ucela ukucwasela ngo500. Ma Cha mntanami yebo kunjalo.
Angithi nje lo dadewenu nje ufike wathatha yonke imali wahamba wayothenga ngayo inwele. Manje nje mntanami asisakwazi nokuthi nje sibe nesishebo nje senyanga. Yilokuthanda kwakhe izinto mntanami. Angazi lengane inkosi yami ukuthi yabanjani. Wema uthuza mambo uthatha 1000 wathenga inwele. Esikhona ukuthi wathenga ishebo. Hayi ukwazi phela mama. Cha ngiyaxolisa impela mawe uyongixolela kodwa thathani zona lezi zinwele lezi nidle zona. Mina ningaphinde ningifonele nizokhuluma indaba ukuthi ngakaphela inyanga. Ngiyala. Avele walivala ke naye ucingo wengisakhuluma naye. Angikwazi ke lokho ungangihlonipho nje. Hayi bandla, hayi. Ngokucela nje imali ufuna u500 sekuyicala. Hayi. Uthini ubheke ma usizosinika le mali? Hayi mntanami angiboni kahle. Angiboni ukuthi uzosinika ngoba usevele walivala nje wavala ngocingo. Uyayibona ke indodana yakho hlezi ubiza enhloko yakulomuzi. Uhlelo kuzi kunika 500 rand. Sengaze nje kuvalwe incingo 500. Ngizothini menze njani ngemali yakhe? Hayibo. Yini mina namsekwenzekeni? Uthini mama kanti? Hayi ukhola. Yini? Ucela 500 uthi ufuna ukugcwaliselwa athenge ishebo. Ulokhuzana uzamambo imali ekade sishile uthathe 1000 wathenga inwele ngazi inwele njani lezi ze1000. Hayi uyabona ke manje udadewenu hayisebenza kakhulu. Sebenza kakhulu mina uyazi ukuthini? Angeke ngimfonele mina sike sikhulumisane njengabafazi. Uyabona ke manje dinga sikhulumisane njengabantu besifazane. Awuzama ngoba umbona nje umuntu wesifazane. Ake ngikushayele. Awuzama. Sedinga ukushayelwa yimina qombo. Kanti yakhe. Hayi sungena futhi. Hawu. Mana noma khoza ufuna ngakufunani ke futhi. Hello? Sisonjani? Hayi, yaphila sesingithi angikushayele nje. Njengosisi sike sixoxe. Sikhuluma mina nawe. Cha sis. Ukuthi mangikhumbula kahle. Wena uyalihola iqolo. Ukhethiwe futhi nawe sisikhethi uyalihola iqolo. Kanti futhi uma naye unayo impesheni yonke le mali engazi ukuthi iphele lapha. Ebese kuthi njalo makuphela inyanga ubheki ufake imali engango2000 lapha ekhaya. Yebo ke we-accountant indiniki. Lapho ke sifika kanjani ke kuyona yonke lo nkulumo? Waphela nobala imali uzazi kakhulu imali sifika kanjani ke lapho? Cha, inkulumo yami sisi iyasekuthenini nginombuzo la ukuthi yindaba ke ngale mali eseceleni ningafezi ngayo idingo zenu. Hayibo, la wemfazi obovu. Ubheki kade senzele izinto ayike itathe engasenzele le ekhaya ubheki ungakafika empilweni yakhe. Manje wona sekhona izinto esengeyazi azasenzele zona le ekhaya ubheki. Sekumele ni-understand, sekumele niqonde ukuthi isho noma ngathi umfowenu ubekade nikhiphela malini, noma ngathi ubekade ukwazi ukunenzela yonke into ngaphambilini. Sekumele nazi manje ukuthi unonkosikazi, unomndeni nathi sineyidingo. Njengoba ngisho sisukuthi ihlangana sekuthenini siwumndeni wakhe nathi sineyidingo zethu emele sizenze la. Manje akakwazi ukuthi afike akhiphe imali lapho aphinde futhi kumele akhiphe Lalela lana ke wepopo. Ayike into engizoyibonisana nawe mina. Angiyena wakini awuyena wakithi. Cela nje ukuhlukane nami. Angisibona zabangani. Finish. Hello. Hayi, avele walicini. Joyela kabi. Umfazi obovu. Sathini manje sekwenze njani? Naye kule bekhulumela ubheka nemali yakho usho naye afuna usubheka asinike le mali yeshebo. Yazi ayinkinga ngidaba yeshebo bo. Hayi odadewenu. Ngabe uthwenzani? Hayi. Uyabona sinto sami uzamambo udlambedlu.
akalawulwa umuntu uziphethe. Uyabona-ke mnyeni wami, lento uZamamba yenza kumina kuyena iyobuyisa iphindaphinda yabo. Okubuhlungu nje ukuthi uwumuntu wesifazane naye usazohamba emizini yabantu, mhlawumbe yena uyofica lokho akwenza kumina sekuphindaphindeke kaningi. Ngeke uze wazi. Khoza bambo la wahamba. UZamamba akayindawo. Ucabanga khona umuntu akathatha uZamamba. Ungayisho lonto udadewenu, wena obusukhole ngamalobolo. Ngabe ubeveliphi? Lo muntu udla bhedlo yani uyazilawula, khohlwa. Ngeke uze wazi njalo. Khohlwa sandwa sami, khohlwa. Hayi baqinisele bethi ukuhamba ukubona. Uyabona manje ngibone konke, ngigeze izandla ngomndeni wakho. Hayi kangithi ngizokogana shem. Hayi ngigeze izandla. Ya uzogana mama. Lalela, yabona kusasa lokusana. Kufanele sinikele khona ekhaya. Hawu. Siqeda nje kubuya sesiphinda khona futhi. Mama, kufanele yabo nje le. Kufanele nisocacisa ukuthi simiphi intshe seligaya ngomunye umhlathi right now. Kufanele bazi because njengoba isuka kuwena bavele balale nizona esingayazi iqhamuka ngawo. So right now kufanele bazi intshe ligaya ngomunye umhlathi futhi isuka kumina le. So ngiyobacacisela. Uyabona ke mina namusho njalo angivele ngisukume ngilungiselela ukuthi ngiyopakisha ngiqoqa ngoba ekuseni shuthi sinikela khona. Hayi sinikela khona naye. Hayi kodwa nawe awusahlela ngisho ukuhlela nje. Hayi naye sasungiphathela nami la unkosikazi ngiyabonga. Kodwa ke phela mase kumele sicabange enye indlela ke manje uyamkhumbula lo baba lo owayefuna ukubekwa la endaweni yale ekhaya. Kusakhona ubaba. Mina bengicanga ukuthi sivele sibabe. Engathi ngiyakhumbula mntanami. Kodwa nje umkhize ubaba weni enganje wayibeke ubheki. Hayibo ma ubhekwani? Ngiyakutshela wayibeka ubheki. Hayi ngeke. Futhi ke phela ngisho kuthiwa nawe ubheki kuyezwa ma. Ngeke azazi amxoxa umuntu esakhile endaweni. Asizombeka nje. Ngiyazi amsusa. Uzobezwe ngobani futhi nobheki. Hey. Uthi uyazi ngoba phela uzolifuna lelo lungelo lakhe njengoba yindodana. Hayi usala kanjani? Akuzophila ukhipha imfana weshebo. Uyazibona ke. Kodwa uma usukhuluma ngaleyo ndawo yezisi uzobona umsindo ozosuka ngiyakutshela. Ayisimfonele manje umuntu ngeke plus lami sizolanda inkinga. Hayi asifonela ayikho into ayikho into esoyenza phela ngoba ngiyeke ngempela impilo yethu sihlale siphile singenashebo asikwazi. Awufike imfonele nje futhi manje kodwa uzofonela unkosikazi wakhe kwaphela manje sekuyilezi ikhathi. Hayi ngizomela impela bafonele. Yafisa mama ubungabuya, yafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Yafisa mama ubungabuya, yafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Kalama uyangihlupha baba kalama uyangihlupha baba izinto zenza kimi atangizalwa izinto zenza kimi atangena wakhe. Engathi muhe ngilale ngodli Nokhi ehambe na ubaba engazi Yazi lento yengizaqisa ngali Engani nguye Ngicina sengibuza imibuzo eminingi Ukuthi igama elithi mama lisho ukuthini iminingi Uyobani ningidlala le ndoda engibiza ngobaba Cela uzongibukisa bodwa. Ngathi manje laba ya nosisi zamamba. Kwenziwani lapha? Kwase kunesixuku esingaka? Ayibona. Uzongilanda
wenza kimi athi angiyena wakhe Yayengathi muye ngilale ngodlini lokhu ehambe nawo uma bengazi yazi lento yengizacisa ngalini anguye ngithina sengibuza imibuzo Ma. Kwenzakalani la? Hayi ngithengile mina ngiyabekwa nje intoni bizobeka mina. Ma. Bheki. Wena ubona ukuthi kwenzakalani la? Akwenzeki lutho. Akwenzeki lutho. Ngibona kukhona ngisho nanenduna. Ningangitshelini ukuthi nidayise ngendawo la. Phokunani mase sidayisa indawo ebheki. Silambile, angisosifayela ngima silambile. Sifuna ukuthenga ishebo. Ma, usuma wena. Ngingayidayisa kanjani indawo yami ngaphandle kwemvumo yami? Asidinge imvumo yakho obheki ukuthi sidayise le ndawo. Indawo kababa yonke le. Makusihlamba beungazi futhi. Oh. Okay. Cha. Kulungile ke. Ntakama. Ntakagcwabe. Kusuka namhlanje. Usuyinhloko yalomuzi. Sengehlela ngezasi. Ngiyakugcoba sisi. Ngiyakugcoba usuyinhloko. Yabona mengikubona mina wena. Ngiyakhothama. Ngiyakugcoba. Sengiyahamba. Ngiphinde ngubeke wami umcondo lekhaya. Ngeke ngiphinde. Makhoza. Qoqa wonke amasakane ethu. Siyahamba lekhaya. Asahambe Makhoza, usengamona lekhaya, asahambe. Yaduka manje yahamba. Bahamba. Dawu kababa le. Ekababa.
Futhi sengibona ukuthi ingane zethu azikho la ihlala emakubo. Ngabe sinjani kule ndlala engaka? Uyabhubha. Ngcono ngona nje zifike emavakashi ingane zethu lezimele nokuhlupheka le ekhaya. Yenze njalo. Ingeke awuzama ukumnakekela uma ngihamba ngigibele phela ngihamba ngizama ukuthola umholelo ngithola ukudla. Kuzofanele usheshe ubuye-ke. Ngizosheshe ngibuye ma. Khuluma nomzamamba wenze njani? Kwenze njani sisi? Uma akaholanga khethiwe. Kanjani manje? Kuthiwa kuzomele ukuthi ayovuselelwa zahola ngenyanga ezayo. Sasathwala kanzima Zamamba into esiyithini lena? Yazi mina lento. Njengoba le endlini nje kungekho ngisho into esoyidla ke solala seyidlile namhlanje into esoyithini le. Uma ngizama nokufonela nobheki. Esinamabhadi kuleli ekhaya. The number you have dialed cannot be reached. Please try again later. Awu kodwa uNkulunkulu wami. Kwenze njani manje sisi? Angeni ucingo labheki. Alingeni kanjani? Akalibambi noma Hayi sebenza inamba. Phinde ngizame lo mfazi wakhe naye. Awuzama yena. The number you have dialed cannot be reached. Please Awu try kodwa again uNkulunkulu later. wami. Kanti sonene khethiwe sonene. Alingeneni? Asebenza zonke lezi zinamba. uNkulunkulu wami. Senze njani manje? Lolu sizo lingaso libhekele ubani? Awu kodwa bheka ikhaya. Ulaphi kodwa sikudinga kangaka? Zamamba sowenze njani makunjena? Angikazi mntaka. Dadewethu. Njengoba undwaze ngathi uqashukelwe ulayini nje manje, ithini iplan yakho? Khethiwe dadewethu. Sazi nje manje zime emthumeni. Hayi phela asikwazi ukumthumela dadewethu. Ngoba egcineni kosuku bafanele asizakale. Kufanele siqhamuke neplan ngempela. Hayi ngokhethiwe. Mina manje ngihlala nangawonke lento ngitshela wena. Imali wesisi. Awucabanga ukuthi uyobheka ubhodi mhlawumbe? Ya. Mina kodwa bengicabanga nje ukuthi kumele sithole umuntu osizoqala khona ezokwazi phela ukuvusela impesheni yakhe. Sithola kanjani usizo? Bengicabanga lo mama lo umama uMthandazo. Okwasithola. Mhlambe siye kohlola kuyena mhlambe sizwe. Lo mama wasithola. Ngicabanga ukuthi umqondo
Asambe-ke phela. Kodwa manje uma uzosala noba. Kade ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngimbize sizohlolela le ekhaya. Ngizomchazela lesi simo sikamasi kanjani ngoba besikwazi ukuthi sihambe naye. Ngicabanga ukuthi uqobo. Ungabusapholisa amaseko kodwa usho nekhona. Okay. Vele ngihambe ngiyekho manje. Makhosi amakhulu. Ngiyakhuleka konjalo, ngiyakhuleka komatshani, ngiyakhuleka. Edalweni zakomkhize, ngiyakhuleka. Edalweni zakomkhanazi ukuthi babe kanye nami. Kulo mkhuhlane ovela ekhaya, thola abanye ekhaya lakomkhize kokhabazela. Ngiyanxusa lonke nyalo ezinhle. Ibani nami manje ninginisa isibindi, ningiphi ikhaya. Ngiyakhuleka. Ibani nami ke manje inyalo enkulu. Izinto zikhabene. Khaya lakamkhize. Mawami. Kunenkinga ekhona la. Kunento ephambene la kodwa akukho emzimbeni wakho. Abantu abadala abadiniwe mama. Mama, empilweni yakho izimpi zakho ubambene nezimpi zabantu abadala. Kunibulele ikhaya kunenhloko yaleli khaya. Edinge ukuthi nje izizwe ukushisela impepho. Basi inkinga zakho ziyaxazululeka mama. Hayibo. Ngoba ngisimyela nje. Ukhabazela amaboko. Sasa mambela mtabeni ngata isonele. Inhlobo mama ngamele leli khaya lakho mama iyona edingana nje ukuthi kushisela impepho kuze kuxazuleke inkinga zakho mama. Kusefanele nitholeke manje inhlobo yale khaya izoshisa impepho uzuma wena lulame ngoba insuku zimbili insuku esele ufuna nibe senitholile inhlobo yale khaya ezoshisa impepho ishwelezela uma wenu kubantu abadala mase kuba khona nenhlambuluko ngoba izinto khona la zaphithana khona. Nakia. Yazwa mama. Siyazi namthandasi sizokwenza njengoba. Ikuphi lokho uzokwenza? Hayibo, ngisho ukuthi Ikuphi uzokwenza? kumele zama ukuthola umfowethu phela. Muphi lo mfethu okhuluma ngaye? Obheki. Ngempela. Uyakhumbula ukuthi kwenzakalani ukuthi umfethu ahamba angabe sabheka emuva la ekhaya? Usakhumbula lokho kodwa phela lezi zinto ziyaxoxa lemnyama. Ababonene ngomlomo bophinde baxolele ngomlomo futhi. Isikhathi sokuthi phela manje lesubheka kumele ekhaya kuxoxwe esasimane ngakho kuxoxwe ukuze phela uma akwazi ukululama. Ngoba indabile la ususenkingeni. Sekumele ubhudi manje abuye exoxe ngoba wena. Uma wethi usonke phela, nawe emdinga nje. Angizi namhlangene naye umalo. Nixoxe ubhudi la ekhaya. Hayi bangazi usukhuluma yakho nje nami. Sengithula. Batala ilungiseni impela indaba yokuthi nithola inhloko yale ekhaya. Akusasizi manje nilenilwa nonto. Khona uzotholakala ikhambi kumaweni. Bantu abantu ngicela indlela. Kulungile ma, sizokuthinta mase sisidongisela. Yebo ngozwa ngani bantu abantu. Yebo ma. Kulungile. Dadewethu. Ngempela senze njani makunje? Siyilungisa kanjani into esibhekene nayo? Khethe kuzomela ngofuna ubheki. Ngicabanga ukuthi umqondo omuhle lo manje ubucabanga ukubhekanini. Bengicabanga ukuvuka nje kusasa ngivukele khona nje ayike enye indlela engayenza. Asithembe ukuthi usayazi indlela yakhona. Ngiyayizwa indlela Khethe kodwa nje kungcono ukuthi bayatholakala phela emafonini ukuze bezongilindela ukuthi ngiyeze njalo engatholakala nje into engininkinga kakhulu leyo. Nayo indlela abahamba ngayo nje la ekhaya. Engabe bazoyibheka kanjani indaba ofika kwakho manje ngoba umayisekhona. Kodwa ke usuyokubona phambili lokho. Okubalulekile njengamanje ukuthi umabe right. Yeah, Khethe. Ngiyabona nje into engicabanga nje ukuthi
wakona ubheka uzoyithinta into yokuthi ngifike emzini wakhe emva kwayo yonke lento eseyenzakalile. Sekuphela iminyaka emibili yonke abakazi bawubeka umcondo wabo lekhaya nomagoda. Angazi nje ukuthi uzongibheka kanjani emva kwalokho ukuthi sidayise indawo yakhe sinoma. Iyona nje into engiphethe kabi kakhulu leyo. Sisi, akusabalekile manje lokho. Okubalekile ukuthi umthole ubhuti sikwazi ukulungisa inkinga kama. Okunye nokunye ubona ngendlela ukuthi ukulungisa kanjani. Ya, uqinisile yazi. Ngiyathemba nje ukuthi ubhuti ngizobuya naye. Asithembe sisi, asithembe ngempela yabona nje angazi mangathiwa ngempela ubhuti angamtholi sonisa kanjani. Asihlale nethembeni. Kumele simthole ubhuti njengoba sifuna umthanda. Umnakekela uma ngizobuya. Okay, sisi. Usole phuthuma. Phuthuma ngazi kwenzakalani njani? Mama, kwenze njani bamkhwanazi? Ma. Usekula nje bamkhwanazi. Hawu isimo sesinje. Kodwa niyamthola ubhuti wenu. Zamambo phuthuma. Phuthuma zamambo. Kwenza njani? Mama, ngiyajuluka. Zamambo yamthola ubhuti emzini wakhe. Kanjani manje yena? La ehlala khona kuthiwa adayisela omunye umuntu umuzi yena usahlala eGoli. Nkosi yami kuzozwa njani? Yini mama thina izinto kumele siyenze ukuthi uma aseni. Isemama sesika nje nama yikho into engayenza. Isho mama yini kumele ngiyenze mina ngizoyenza njengenkosazana le ekhaya. Into ongasoyenza phela lo manje kufuneka ubhuti wakho kuyena ozomshisela impepho. Kwamina ngamshisela impepho. Impepho. Ngizoyishisa impepho ngeke sifele uma phambi kwethu. Zamambo uzoyishisa kanjani impepho ekhona ubhuti ethi? Sizoyishisa ngithi ubhuti akatholakali. Masuku. Zamambo uzomshisela kanjani? Sengiyasengihemba uthi uzoyishisa wena impepho. Uzoyishisa kanjani impepho? Zamambo
ungayenzi lento zama busisi. Khasiwa. Khasiwa. Khasiwa hlwela. Hlwela khasiwa. Ma khasiwa. Ma. Khasiwa sis. Sis, khasiwa. Zama usukhohle into eniyenze ebhodini nala noma nidayisa indawo yakhe ningamtshelile. Usukhohliswa hamba kanjani ibhodi la? Hawu kahle-ke bomamfundisi nentshumayelo zakho. Angithi namhlangene naye umalo. Nixosha ubhodi la ekhaya. Hayi bangazi usukhuluma yakho nje nami. Sengithuka. Ntombazane sesinjani? Hayi ungabusakhala sisi, ungabusakhala. Niyibambe iqine nje Nkosi yami, akukho okungadluli. Akukho okungadluli. Kodwa Nkosi yami sona bancithi nibambelele nje ithemba uNkulunkulu uzonibakala. Yatholana ngekhathi zonke. Hayi kuyolunga ngelinye ilanga sisi. Iqine nje. Le mvula yenyembezi nje ayidingeki isikhathi mangabe sinje. uNkulunkulu ukhona. Ukhona uNkulunkulu. Okwakho nje ukuthi uhlale emkhulekweni. Khuleka nje kukodwa okufunekayo. Nathembe yena yena. Ukhona uNkulunkulu. Soke semlungu. Sobuye siqhamuke mangabe isikhathi sivela. Yebo. Sibongile bomakhelwane. Sibongile kakhulu. Nkosi yami. Hayi kulungile sisi. Uzama ukwenzani? Usufuna ngilokhu ngikudabukela manje angithi bekumnandi la nixosha ubhodi nibulala lo muzi noma usumthwalo kaba manje ucabanga ukuthi umthwalo wami khohlwa sisi khohlwa Kasew
wekhethiwe. Yini lo ngibizele yona? Usampondo zankomo kandlela. Kodwa baba Nolwazi ubunge ulinde nje ngize ngifike eduze uzani. Hayi kuyaphileka sengezwe kwena. Ngiyaphila. Baba Nolwazi ngiyaxolisa ukuvusa ekseni kangaka. Impahla zika Nolwazi lezi ngicela ungibambele. Zayisala ekhaya. Hawu. Manje kethi awungitshele kahle. Ngizenze njani mina impahla zika Nolwazi? Ngoba phela uma yena edinga impahla zakho uzoyilandela nazo nakini. Angithi phela Sithembisi yona into esibeka la ekseni kangaka le. Ususho ukuthini manje? Baba Nolwazi ngithatha isinqumo la. Sokuthi ke ngithi khuluqo kwelika banana ngiyozama amatoho. Ngoba hayi ukuhlala kanje ngibukane nozamamba kungisebenzile futhi kangeke uze kungisebenzele. Manje ke na uzamamba yena umshiya nobani? Baba Nolwazi nengane eyodwa mina uNolwazi. Iyona ngane kumele ngiyisikhathaze ngayo leyo. Manje mangibuza ngozamamba abantu abanamapasi angazi uchaza ukuthini. Kodwa udadewenu lo khuluma ngaye kanjena. Hayi uyabona manje kungicacela ukuthi njengoba ngikhuluma nawe awungizwa. Kuyangena nje kuyaphuma kodwa ke kulungile ake ngihambe ngixolise nokuvusa ekseni kangaka sizokhuluma ocingweni. Mana ke Kethiwe. Sisakhuluma nje wawusuhamba manje. Kethiwe. Hawu. Kethiwe. Sakhuluma nawe nje. Ngisamambo. Yabona ke nje yabona. Hey. Ngenze njani ke mina? Hey. Buka nje sokuthola wami manje. Hey. Sukuma phela nawe hawu. Ufune manje ukuvula umlomo ngenze njani ke mina? Sengifungana nawe ngase uyingane manje. Imkhuba yenu nje. Zamambo yini manje lo yenza indaba ungadli? Hey. Mina ngizokuyeka ke nje futhi. Akhamiseki manje. Zamambo khamisa manje ngikufunze kanjani mina ungafuni ukuvula umlomo? Hey. Ngikuyeka phansi nje udlala ngami wena. Lalela isisomdala. Lalela. Ngiyahamba. Amabombo ngiwabhekisa le eThekwini. Ngiyobheka amatoho. Kodwa mntakama
Ungakwenza kanjani njalo kumina? Usho ukuthini manje? Ngiyacela ungangishiyi mntakama. Ngingakushiyi. Ngingaba yini nje sengihambile lekhaya. Umdala kabi unepasi uzozibonela ukuthi wenze njani. Ngiyacela kodwa mntakama. Weza mama. Kwakumnanda ngithi nibulala lo muzi nomani ixosha ubhuti la ekhaya. Manje sekufanele ngoba nakhe yakhe impilo imile neyami ime. Ayingeke uzukubone lokho dadewethu. Ngiyahamba mina ngiye eThekwini. Ngiyofuna amatoho. Hambela nje. Ngeke nje uzukubone lo ngeke ngize ngidlale wena mina. Fanele imbe neyami impilo ngoba nakho nje. Fanele ngeke uzukubone lo. Ngiyahamba. Ngiyahamba nje. Yogqoka manje ngiyahamba. Ngiyathiwa mntakama. Ungathi. Kasiwa mntakama ngicela ngiyaxolisa. Kasiwa ngiyacela mntakama. Ngiyafana noma ngiyacela mntakama. Ngiyacela ungangilahli. Ngihamba yini? Kasiwa. Kasiwa ngiyacela. Ngicela ungahambi ungangishiyi. Ungangishiyi kese ungangishiyi. Ngingaba yini ngaphandle kwakho? Ngicela ungangishiyi. Kese ungangishiyi. Ngicela ungangishiyi. Ungangishiyi. Ngiyacela kese ungixole. Zamambo. Zamambo. My kids are not nice. Come on.